udadewethu la ubefonile ngenzela ukuthi ungabusumshiya ngaphandle ukubekile ukuthi unazi inhlungu kodwa ke kuba buhlungu phela mayesethu endaweni kuthiwa wena yini ushaya imbulucation ngithi sigcobe thina nesikushaya nje bese kushisa kamnandi bese uzongathi usungcono ke naye ukuthi uvela shaya imbulucation la ngemuva but ke mhlawumbe ungathini ke ukumphendula ngoba uqondile umbuzo wakhe. Yes, okokuqala nje bengingamluleka uma ukuthi njengoba beseyile emtholampilo angazi noma ubethe uye kwi private doctor noma uye emtholampilo kodwa ke ngingamluleka ukuthi akaye emtholampilo la bezokwazi ukuthi bamdlulisele kuma physiotherapist ngoba ke KwaZulu-Natal okumnandi ngisho kuma community health centers uMC uye waqiniseka nje ukuthi abakhona ama physiotherapist kulezo indawo asekhona zonke indawo uwafakile uhulumeni kaNgqongqoshe uthando kufa absolutely yes uma kumele ahlolwe qala ukuthi ngabe yini imbangela yokuthi abe nenhlungu zomgogodla kuyenzeka ke ngoba iminyaka ihamba ngokuhamba kweminyaka ikakhulu kubantu besifazane umgogodla uyakuphatha absolutely ngoba kuba nesikhathi la ukhulelwa khona umzimba wakho ube nesisindo bese umgogodla wakho usindeke. Yes. Angeke ke sikwazi ukuthi yini imbangela yomgogodla wakhe ngaphandle kokuthi simhlole. Okay. Uyakwazi ukuthi uphathe umgogodla ungakazi ube sengozini yemoto. Ngenxa yokuhamba kweminyaka nangenxa yomzimba nangendlela ke njengoba sihleli nje kade ngibuka ngifika ukuthi uMC uthe ngizokhuluma ngomgogodla kachazeka indlela ahleli ngayo ukuthi uyayibambile ukuthi le nto athi ngizokhuluma ngayo uyibambile into eyiningi uNgqongqoshe wayiyele sikona ukuthi uyasifihlela nje uyibambile uyasifihlela nje lokho echecka thina ukuthi senza kanjani uyibambile indlela esihlala ngayo indlela esiqukula ngayo izinto inomthelela ekutheni siphathwe umgogodla.